Ake isigodi sesihlangene sonke silindelwe ukubekwa kwenkosi. Asumukumeke ngempela uNkeshezana asho ukuthi sekusele imizuzu emincane, kusele imizuzu owu-10 kuphela kushaye ihora le-12 ekuwuwona mthetho wasemakhosini ukuthi inkosi ibekwa ngehora le-12 ngqo empondweni. Akhulumeke ukuthi sehlikelwe njengesigodi bakwethu asiduduzeke, abaphathi besigodi bazosiduduza ngokuthi kubekwe inkosi entsha ezosilida to the right direction, ezosinikeza konke esikudingayo njengesigodi ukuthi sikwazi ukuthi siphile. Ake uNkeshezana-ke maseke futhi uyasho laphayana kubantu basesigodini uyabatshela ukuthi hayi ngizocela ukudedela umculo okwesikhashana ukuthi uniduduze inhliziyo unithoba amanxeba ukuze nje silinde mhlawumbe kusala imizuzu emibili before ihora le-12 u-12. Mangabe kunjalo ngizobe sengiyalinda ngilinde yena phela uQophitshe okuyena ongakafiki njengamanje. Mangabe kuukuthi uQophitshe kushaya u-12 akakafiki, ngizobe sengiyaqala ngiqhubeke njengesekela, ngiqhubeke nomsebenzi wokuthi kugcotshwe inkosi, ngoba iy'ncwadi zale bukhosini ziyangigunyaza ukuthi ngingayibeka inkosi if uQophitshe engekho njengesekela lakhe. Afike-ke umculi ngempela avume ingoma ethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo hlabelela. Atshela abantu ukuthi abahlabelele naye ukuze kuphele ukudabuka. Lokho okwenziwayo namhlanje kwakubekiwe emandulo. Kufanelekile ukuthi kwenzeke, asiduduzeke ngoba umhlabelelo uyamthokozisa odabukileyo. Asiduduzeke sivumele ukuthi abaphathi besigodi benze njengokuthanda kwabo, njengokuplana kwabo. Hake wathi angaqeda ukucula umculi aduduza abantu wabe sesukuma-ke futhi uNkeshezana wama ngey'nyawo. Mekasukuma kuNkeshezana wathi ngizomemeza uQophitshe umzuzu owodwa okugcina. Mangabe engaqhamuki ngizobe sengiyaqala ngoba ihora le-12 seliyashaya. Cela ukukutshela ukuthi uQophitshe waqhamuka eseshesha edla amagalani uthi ngilana mina kwethu, ngilana sengifikile, ngingangiphutha kanjani nje usuku olubaluleke kanje ukuthi ngizobeka inkosi yasemakhosini. Ama-generation amabili ebekwa yimina, i-generation yesithathu lo ngizoyibeka. Hey, adinwe umjekejeke umbone ukuthi udiniwe lapha esihlalweni banonkosikazi wakhe uMamngadi, kodwa baveza ubuso obusmayilayo engathi akwenzakalanga lutho. Badinwe ukuthi phela uNkebelele uthe uqedile laphayana, kanti uqede kanjani? Uze wathi obathumela isithombe sembazo, imbazo igcwele igazi, wabathumela ithombe nje naye manapha egcwele igazi, kanti kwenzakaleni? Ake aqaleke manje uQophitshe ezokhuluma udaba lokubekwa kwenkosi, alanda umlando ukuthi sisuka kuphi nalobukhosi, alande nomlando wesiprofethi ukuthi lesiprofethi saprofethwa before bazalwe, intombazane before izalwe, before kuzalwe even ubaba wentombazane yena wephila-ke by that time. Lesiprofetho lesi sibhaliwe kuyibhebhe zamatshe akhona la endaweni eyimfihlo yasebukhosini, emagumbini ayimfihlo engangeni khona muntu, engena khona inkosi nje qha. Ibhaliwe leyo mfihlo, leso siprofetho. Zonke iziprofetho zesigodi zibhalwe lapho, zigcinwe lapho endaweni eyigugu yasebukhosini. Ngase ngihleli-ke esihlalweni sobukhosi, sengihleli igunya senginikeziwe lona. Sengiyinkosi yangempela, inkosi yesifazane. Abantu into abangakaze bayibone futhi into abangakaze bayizwe. Isigodi sakuhlonipha-ke lokho, sakuhlonipha leso siprofetho. Ngase nginikezwe ithuba-ke ne-chance ukuthi angeke ngikhulume for the first time. Ngikhulume nabantu, ngibatshela ukuthi athini ama-plans ami njengenkosi entsha. Ngisukumeke nami ngilibeke udaba lami, ngilibeke udaba ukuthi ngiyabonga abantu abaphathi besigodi ukuthi bachuze mina ukuthi kube umina ozophatha lesigodi, ngisiqhube ngisiyise ey'ndaweni ey'phezulu. Ngiyawezwa amandla and futhi ngiyayazi kahle hle into abaphathi besigodi abayidingayo kumina.
abantu lapho bangibukeka ngamehlo anethemba, yabona ukuthi likhulu engizolenza, likhulu ushintsho engizolenza, ngoba according to his prophet kuthiwa izizwe ziyogobhoza zize zizokhuleka ey'nyaweni zami. Kuthiwa isigodi sasemakhosini kuyobe isigodi esiqhobozele zonke iy'godi, kuyobe isigodi esikhulu umhlaba wonke. Ngale nkathi kuzobe kubusa mina. Hhayi-ke abantu sebenethemba bangibuka ngamehlo acwebile, amehlo agcwele uthando, amehlo ukuthi bayangisapotha, amehlo ukuthi bayavumelana nami, amehlo ukuthi bayasikholelwa lesi prophetho. Ngiqale-ke manje ngikhuluma udaba lami ngithi ngizokhumula lenkehli engiyigqokile ekhanda. Mase niyangitshela ukuthi nibonani ngaphansi kwalenkehli. Ngasho ngayikhumula vele inkehli, ngasala ngey'nwele zami ezinhle ey'nkulu ey'ngaka. Ngababuza abantu ukuthi nibonani? Abantu bathi sibona iy'nwele. Ngithi mina zinjani ley'nwele? Basho abantu ukuthi zinhle, zinkulu, zi-healthy, asikaze siyibone into enjengalezi, into enjengale. Ngibatshele-ke ukuthi mina ngispenda isikhathi esiningi ngikhulisa ley'nwele, ngiy'nakekela. Ngenza sure ukuthi ubuhle bomuntu wesifazane busey'nweleni. Ngachitha isikhathi esiningi ngilungisa isikhumba sami ukuthi sibe sihle. Ngaze ngaphakamisa ingubo ngathi bukani umlenze wami ukuthi ucwebezela kanjani. Ngibukeni ukuthi ngimuhle kanjani. Bukani isikhumba sami, angigcobile ngisho nama-makeup kodwa ngimuhle. Hayi, abantu basadidekile ukuthi iqhubeka iya kuphi vele le nkulumo yokuthi nansi inkosi ezoyincoma ubuhle bayo, kanti i-beauty contest yini le inkosi yazoyincoma inkosi yazoyincoma ubuhle bayo phambi kwabantu. Ayike ngiyincomeke ngithi abantu ababuka iy'ngalo zami babuka uboya ophuphuzelayo, bangibuke bangisuse phansi banyuke nami baye phezulu. Hayi-ke kuphakamiseke Nkosi yami, kuphakamisa unkeshezana, aphakamisa isandla athi hayi ngimnikeze ithuba ngithi hayi baba unkeshezana ungakhuluma baba, ngimhlonipha futhi. Asho unkeshezana, hayi lana-ke Nkosi yami ngiyaqonda ukuthi mhlambe usuku lakho lokuqala uhleli la esihlalweni sobukhosi, mhlambe izinto ey'ningi mhlambe awakazazi. Lesikhathi sike sisinikeze inkosi, sithi inkosi ayichaze iplan yalo ukuthi izothini. Lalela lana-ke Nkosi, female king, la njengoba siyigodi eziwu-5, angazi njengoba ubuye unokuhlala ngaphesheya kwey'lwandle, wahamba usasemncane ukuthi uke wanaka yini ukuthi la siney'godi eziwu-5 ezisikakile ezidlelana nazo, esihwebelana nazo. Thina umhlabathi wethu u-rich, ukhipha imikhiqizo enonile, ukudla okunonile, ukudla okucebile kakhulu. Mase kuthi iy'godi ezinye ey'sondelene nathi, isigodi esinye sinotshani obuhle okwazi ukuthi iy'nkomo zakhona mangabe zidla ziyakwazi ukukhiqiza ubisi oluhle, sidlelana ngenyama, sidlelane ngobisi. Thina sibanikeza ukudla, bona basinikeza ubisi. Mase kuthi iy'godi nesigodi sinendlela ezidlelana ngazo, khona iy'godi ey'kwazi ukukhiqiza iy'mpahla, ey'kwazi ukukhiqiza ukotini. Thina siletha ukudla nje, zona ziletha iy'mpahla, kuyabelwana. Shuthi ngomthetho wesigodi la wonke umuntu uyasebenza ngale ndlela inkosi imbeke ngakhona. Inkosi iyadivide ukuthi wena enza lo msebenzi, wenze lo, wenze lo, wenze lo. Mase-ke kukhiqizeka ukudla, akekho umuntu onokudla kwakhe. Konke ukudla kuyabekwa ey'thebeni, kube inkosi ekuhlukanisayo ezokukhipha ukuthi lokhu akuphume kuyesigodini okusukuthi, lokhu akuphume kuyesigodini esiwukuthi, ngoba sihwebelana naso leso sigodi sizosilethela thina izinto esishoda ngazo. Ngitheme ngimile laphayana phambili kwesihlalo sami sobukhosi, ngezwa engathi ubaba unkeshezana ukhuluma engathi mhlampe mina angibulungele ubukhosi, or angikwazi umsebenzi abaphathi besigodi abangibekele wona, or angiyazi irole ekumele ngiyidlale. Ngavelane ngabona ukuthi ngcono ngimthulise, ngisebenzise amandla enginikezwe wona njengenkosi, ngoba mangase ngingawasebenzisi namhlanje ngiyoba inkosi edelelekile, ngiyoba inkosi edelelwa abafokazana. Wonke umuntu ofuna ukukhuluma nje ukhula lakhe uyolikhuluma ukhula lakhe. Umuntu nje ofuna ukukhuluma nje amanangananga wakhe uyowakhuluma, angacabangi ngishona kabili, angidelele. Ngavelane ngathi ibambe lapho-ke bamkeshelezana, ngenkulu inhlonipho ngiyakuhlonipha njengomuntu omdala oyiphathi yabantu
ikhabhinethi yakhona la ebukhosini. Kodwa baba ngizocela ukuthi uyibambe lapho-ke, ungazongifundisa baba ukuthi ngibe inkosi kanjani, ngikhulume ngithini. Into engiyikhulumayo ngiyayazi into engiyishoyo, ngiyayazi into engiyibekwele, futhi ngizophatha ngeyami indlela. Angizofundiswa uwena bamkeshelezana. So bamkeshelezana ngizocela ukuthi ungihlalele phansi ulalele inkulumo yami ngize ngiqede. Futhi ngenkulu inhlonipho ngizocela ukuthi kungabi khona namunye umuntu ozongiphazamisa ngize ngiqede. Ngoba njengenkosi egcotshiwe yalesigodi, nginamalungelo wonke, nginamagunya wonke ukuthi ngikhulume. Futhi bamkeshelezana, indaba yakho sisazoyibukisisa, indaba yakho yokuthi ube khona kwikhabhinethi yobukhosi. Indlela okhuluma ngayo inginikeza ama-vibes man, negative vibes. Phela mina ubukhosi lobu ngazalwa nabo, ngaphinde ngabufunda esikoleni, ngabuncelebeleni. Yazi umuntu uma ngabe eqala ekhafula, wena ngiyakuzwa ukuthi uspitha upoison kuphela, ukhuluma nje upoison. Indaba yakho sisazoyi-reviewa ukuthi wena uyabhilonga na kwikhabhinethi yasebukhosini, ngoba thina asifuni isigwegwe, asifuni abantu abangaqondile, asifuni ukungcola. So ngisazoyijulela indaba yakho, ngikukhiphe mangabe kuwukuthi udinga ukukhishwa, ngoba nginawo wonke amandla okuchuza my own cabinet. Ngakho-ke sigodi sakithi angiphakami, ngi-exercise ama-rights ami njengenkosi yakhona la emakhosini. Unkeshelezana ahlale phansi engathi inja egoqe umsila wayo. Hake ngiqhubekeke nodaba lami ngithi indlela esizozilela ngayo ubaba la esigodini, unyaka wonke abantu besifazane umsebenzi ekumele bawenze angeke baze bawenze. Abantu besifazane bazovuka ekuseni bazojima iyoga nami. Iyoga ijimu engayifundanga phesheya kwezilwandle. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abanjengoba Mkeshelezana bayayibuza phansi ukuthi the time abafazi bejima ubani ozobenza imisebenzi yabo. Amadoda azobamba okwesikhashana imisebenzi yabafazi. Angisho abafazi imbokodo inzala abantu. Lithi iBhayibheli amadoda ayojuluka ithukuthuku zegazi lawo ondle abafazi babo. Base abafazi azali ingane. Kulonyaka abafazi bazohlala bajimisa imizimba yabo, bafocuse ekubeni bahle, bakhulisa inwele zabo. Le indawo yakithi inezihlahla ezinhle, izihlahla engatholakali nanoma ikuphi indawo. Ungawuhamba umhlaba, sengiuhambe wonke umhlaba, ngiresearch ukuthi lama indigenous plants atholakala kule ndawo yethu ngabe akhona yini kwezinye indawo. Le zihlahla abaphathi besigodi basibusise ngazo ukuthi sibe nazo la. Ithina kuphela kule ndawo esinalezo zihlahla. Lezo zihlahla izona ezikhulisa inwele zami zabazinde kangaka. Lezo zihlahla izona ezenze isikhumba sami saba sihle kangaka. Amadoda esigodi azovuka ayotshala lezo zihlahla, achelele, enze sure ukuthi zikhona ngobuningi. Ngicela ningayikhathazi ngokuthi ukudla sokukhiqiza kanjani, siyodlani, siyombathani, siyodla, soyitholaphi inkomo, soyitholaphi ubisi. Ngicela ningayikhathazi lokho. Lokho umsebenzi wami njengenkosi. Angisho nizwile ukuthi isiprofeso sithe izizwe ziyogobhoza zize la zizoguqa einyaweni zami. Lezo zizwe zizobe izogobhoza zizobuka ubuhle babantu besifazane bakule ndawo. Ngakho-ke kusukela kusasa lokusayo abantu besifazane bakule ndawo bazokudla ukudla okuhealthy, bazojima, bazoyinakekela, banakekela inwele zabo. Ngizobafundisa ukunakekelwa kweinwele. Amadoda wona azokhiqiza le zihlahla lezi eyinakekela inwele, mase futhi ayaxova, akhiqiza umkhiqizo wokunakekela le inwele nesikhumba sabantu besifazane. Ngoba umsebenzi wayo indoda ukuthi ijuluke ithukuthuku, ijulukele umuntu wesifazane. Ngonyaka ozoqala, unyaka ozothoma, unyaka olandelayo, izizwe izofika zizobuka abantu besifazane bethu, ziyothenga lo mkhiqizo wethu ngobuningi.
imali iyoba ningi, siyophumula, siyophunyuka ekubeni igqila zokuthi sondle igodi ey'nhlanu. Sibe ngabantu abalimayo. Abantu bethu baphuka amaqolo, baguga bahamba bayakhokhoba. Abantu bethu bakhokhoba isikhathi sokukhokhoba singakafiki. Ngey'ndaba zokuthi sadalwa, sazalelwa ubugqila. Siphelile-ke manje isikhathi sobugqila. Siphelile isikhathi sobugqila and abantu abayokhipha isizwe sethu ebugqileni abantu besifazane ngobuhle babo. Mangabe abantu besifazane bayilandelile le miyalelo engishoyo baba bahle. Zonke izizwe ziyofuna ukufana nathi. Zonke izizwe ziyothenga ama-products wethu. Asikho ngisho nasinye isizwe esiyokwazi ukutshala lesihlahla ngoba lesihlahla umhlabathi wethu kuphela obusisiwe ukuthi uphathe lesihlahla. Inkulumo yami iyashiya wonke umuntu eshaqile, wonke umuntu umbone ukuthi uyaqala ukizwa le nkulumo. Ngase ngiyasho-ke ngathi isigodi sakithi njengoba kade ngishilo ukuthi ningawari ukuthi niyodla ini. La sinokudla esigodini okubekiwe enqolobaneni engaziwa umuntu, eyaziwa umina kuphela njengenkosi. Lokho kudla kuyosifida iminyaka eyisikhombisa. Indlala asoze sayibona ngoba thina siyisizwe esibusisiwe, isizwe esirichi kakhulu. Part 3 uyalandela okwamanje sicela usifollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanthanda kakhulu.